I can feel ukuthi uDecember sengifikile kona. I can feel ukuthi uDecember ngenile phakathi kona. Siphakathi konakele. Ayi. Basishale dance yakho. Nika ivela lapha iyako dlala Chicksini. Ngaphambi kwalokho Jezel Disciples bathi umuntu wakho ufuna utumelo. Lo tumelo ufunwayo. SA emba lapha no fresh. Cishe ngathi fresh. But awe ma. Ya. Ayi. Imzuzu njengamanje iqopha ukuthi munye nje vomzuzu libumbene ihora lesibili. 1 minute after. O2. Alright, sibheke lapha yaku noma kanjani ku 3 o'clock siyashintsha umshovo kancane ngoba vele sesibheke lapha kuyona i-drive episode. Kodwa njengamanje ke sokuthi nje ukuthi sigijime sengapha eNatal ke sizwe ukuthi eNatal basiphatheleni. Ya. Yabona ke manje imzuzu mayisiba kanjena mbili nje vo imzuzu libumbene lapha nehora lesibili. Akasigijime ke manje sibheke phansi futhi enkandla eMandaba. Bathi umJV Masulumane namandi yabathi kusuka umsakazi siphethe ubhoko esandleni madoda indoda ubhiya esandleni isikhathile akusuka madoda indlamlenze insizweni indlamlenze eintombini ukhuzana umfokapungose uthi ijele uthi umshado akulona ijele ngathi mangiyibopha ngangayibophi mina ngangibopha ifindo lomshado ayi ngangasho ukuthi ngifake ugade musuku ungadelani insuku namhlanje zi11 December 2020 TFM 96.2 nalijele kakhuzana ha awama Mina kuyasaba bit. Hayi bo.
konakele. Hashtag isho ke ne content. Hashtag isho ngena content. 6 minutes after 2 emsakazweni akho yena laphana TFM 96.2. Hey! Awukhuphula kabe. Ha. Shila damet. Wafaka Yazi nasebekhuluma bethi kube wawungemzulu ongayini. Ngeke kufika ngazo ke ikade efandazo lezi. ukhuzana umfaka mpungu wasuthi umshada kulona ijele. Uphethe uluva kaDubazana. Uyabona uluva umuphi? Ilo lokho ethi hey njengoba nami njalo sengizohamba. Lothi hey umshada. Ya lokho engikhalela le. Kancane. Ngishilo ithi ukhala lapha. Uluva kaDubazana. Ayi so ayakhala lapha phansi lo mfana ubulalela. Hey hayi kushobile. Uluva kaDubazana huyi. Hawu. Hayi kodwa. Hayi ndoda. Kodwa. Yabona mabethu uzobhema ukhole basobekhuluma ngazo izinto efana nazo. Hayi kodwa. Umsakazweni wakho TFM 96.2 your ultimate day mnankhathele #ishow engena Content. ishow engena Asina content kodwa nje uyayizwa na uyayiphushela ihambela yona le show. siphusha sidosa siphusha hayi kodwa sidosa kahle kamnandi. Bakhona ke lapha unikiwe lushaba okay asiqhela siyabuya ma. Uzokhathisa abantu lapha abantu laba bayakhona. COVID-19 disrupts, maims, and even kills. But together, we will overcome this pandemic. Protect yourself and others by continuing to wear a mask, sanitizing, and keeping a 2-meter physical distance with others. For screening and testing, visit any government health facility in Tshwane. City of Tshwane, igniting excellence. COVID-19 ya senya ya golofatša ebile ya bolaya eupša re le mmogo re ka fenya leuba le itšhireletše o šireletše le batho ba bangwe ka go tšwela pele go apara maske o sanitizer le go katoga batho ba bangwe ka dimithara tše 2 go lekolwa le go dira diteko etela sentara efe goba efe ya mmušo ya maphelo mo Tshwane toropokgolo ya Tshwane re gakatša bogwari. Uyabona ke manje TFM 96.2 imzuzu njengamanje ishaka lolunye libumbe lapha nehora lesibili 9 minutes past 2 o'clock namhlanje insuku zu11 kuDisemba ku2020 ake ngikhuphuke nabantu ngibafunde ke njengamanje abakhona njengamanje uyena ke lapha uSihle Mthweni uthi danko ke lapha nkabi yami Sihle Mthweni umbali izulu uthi #ijele noma ngashada ngizobe ngekho ejele uyakhala umbali izulu ngale ngoma ikhona la emenza khona ikhona la emthinta khona iyashaya kufanele kanti ke ekhona ke lapha umfana ukhona majotha ngema uthi khuphuka lapho umkhaya wami usebalazeni vele kushuthi ngejele ke sengisebalazeni sekumele ngikhuphuke abamthanda abantu ukhuzana kodwa kumele manje bamthande lo muntu manje lo muntu kuyezwakala mayekhiphile akufani nabantu abaningi abantu mabekhipha bakhiphe nje just for the sake of keeping yabona ukhuzana yena hayi ukhiphe into ezwakalayo ukhona futhi nomunye manje ofo bengijwayele ukuthi ngimlalele kakhulu uthi ngizomkhumbula impela ngathi uyirastanyana lapha uyakhipha naye futhi alright mhlawumbe usho drivers mningi kodwa ke lapha uYolanda yo bandile lu uthi ngiphakathi athi ngibone unikiwe lushaba naye uthi ulalele nje uphakathi uhleli nathi TFM ngilahlekelwe ke mina ngabe ngiyakusiza lapho ubona ngithule nje number yabaleka bayabaleka ngoba ngilahlekelwe lokho yakithi kuhlakahlakene man ya hayi kuyabaleka wahlakahlakana kuhlakahlakana ake kuhlakahlakana kumahlakahlakana fela
Alright, asise kanjena ke siqhube angazi sibakhona baphethe noma siqhubeke ngoma. Siqhubeke ngoma. Athi ngombe lokugcina nangu ungiba umsimiso okuhle. Uthi mafiswana ntwanasi. Danke uthi ke lapha keep up the good work guys lapha e-studio. Siyabonga kakhulu lapho engiba. Sibonga kahle, sibonga kakhulu impela. Ngiyazi ukuthi ngale ngoma mfana ngithi ongakazalwa, ngiyazi wasuzela kodwa ngiyazi ukuthi kune possibility ukuthi uyazi kodwa ke bakhona abantu abadala engibonile ukuthi bakhona lapho ku Facebook bazodabela bekutshela ukuthi hey le ngoma yakashisa ngenkathi zayo. Eyanini? Ngicabanga ukuthi kwakunyaka ka 2008 2009 somewhere lapho iyayiphuma lapha ya ku Toxin selection essential selection 5 iphuma lapha DJ Toxin. Yeah, it the rockstar. You my rockstar, baby. Oh yes. You my rockstar selection. Shitsho mshava sibekela lapha ku 3 o'clock silungisela lapha ya hashtag I'm not the DJ samshisela ke isituro sakhe sithi siyazivuthisa ukuthi mayafika lapha i-drive episode ifika. Lapha mbusiye lapho uBeshu lapha na exongasolveki uthi khuphukani lapho bafowethu uBeshu exongasolveki ubesebenza ku Newcastle radio station kodwa uthi TFM uyayizwa uthi cha uyasizwa. Uright kufana wensari. Uyayazi kahle. Hola, wait. Wasejaltholo lolunye bona naseNewcastle ikamera naseNewcastle eBlabosa bona mase eBlabosa ngase 99 Yeba fethu lapha Friday namhlanje asijabuleni sonke sibeni grand nje sibeni grand uDecembeni bafethu December nje kube mnandi COVID-19 isasibambile kodwa nje yeah mighty fire What up, everybody? It's your boy A. You're listening to TUTFM. Don't touch that dial. Kanike bafowethu manifuna ukufona ngongethela abangani batshela ngongethela nana kanike bafowethu manifuna ukufona noma mhlawumbe nifuna ukusenda ama voice note emsakazweni 9 number ithi 012 3829 257 012 3829 257 ingoma uyafona wenza voice note mawuthanda la TFM ucela ingoma noma mhlawumbe ufisela umuntu happy birthday siyawangena ngibhili number sacela uyibize le number mina ngifuna ngithi angayijwayela inombolo ake sibize kanje 012 382 9257 012 382 9257 012 382 9257 mina ngayibiza kanjalo angazi ke ufuna ya 012 382 9257 ngasibonela mawuthanda futhi usendi WhatsApp voice note ucela ingoma noma mhlawumbe khonto ofuna ukisho nje laphana sikhona TFM sharp ngoma le yayazi ame rockstar
your phone. I have to set it. Athi ngisalungisa la izinto zabe ezincane. Ukubini ushela mpela. Usale. Sampai lah yang cinta lah. Yabona makunjena mina la engafunda khona umsakazi la ngafundiswa khona umsakazi kuthiwa njalo uma usakaza okwenza uhlelo lakho ukuthi olandelayo kube nzima kuyena angabe sesifisa standard. Ayithole nje imic ishisa. Ayithole ukithibila vele ukuthi noma ushiya into ifudumala la mayingena angene kahle mani ngaleyo. Yibona sengiyayizwa ke le ngoma I'm a rockstar silokhu sishaya kanjalo TFM lehlanu Good Friday. Good Friday. Ukudansa kwakhona mani ngiyabonakala ukuthi kunzulekile. So like sizaba ke kanjalo inkobe phela lapha kuyena uThuxin le sishilo sathi #ishow engena content #ayina content imzuzu njengamanje ilishumi nesikhombisa libumbe lapha nehora lesibili 17 minutes after 2 kuselensuku ezu20 ukuthi uphela unyaka uyaphela unyaka sawuvala sekuvele sekubedile wengana kwethu masikhuluma ngokuphela konyaka sikhuluma ngezinto abantu abaningi bebeplanile ukuthi bazozenza ikakhulukazi ke unyaka ka2020 unyaka engathi uunderstandeka kubantu abaningi ukuthi abakhona ukwenza into eziningi ngenxa yembandela ethile kade sibekelwe yona uyabona wakwathi omunye kahlahle u2020 u20 take it noma yini ke le ongayenzanga lento lena obuthi uzama ukuyenza salusuyithatha uyayibona ngelinye ilanga uyibona ngo2021 asazi ngoba isecond wave years ngoba inkosi phela asiphethe kahle ngendlela okwenzeka ngayo sesingahleka sikhulume bafo abantu abayiphethe impela kahle ngendlela okwenzeka ngayo angazi noma ke bakhona nabafuna ukuzibingelela TUT Tumela fiso yebo khamba kanjani ukhuluma nobheshu la hawu khamba kanjani lapha Grootman Ningihlekani vela yazi bekithini bekithi iyakuhleba ngithi lo muntu lona wase Newcastle radio station wavela wathi NCR ngathi wakanti uyayazi wabahambisa idemo lo muntu sibuya khona saqala khona uthi waliletha kuwe ngqo wamnqaba Nikreni maphosa asikreni ushapona bafu no I keep up the good work bafo yazingibele mina la Alright siyabonga khulukazi masibukele ke nawo umsakazi iyayijabulisa leyo nto ijabulisa kakhulu impela ijabulisa akusiwo umsakazi nje ushaya ibreakfast show eshisayo ebilayo sibonga kakhulu sharp wala thank you for I'm sure Alright abakuthi ke abasakazi baba breakfast abasakazi abasivuse ekseni sengiyoze ngikhumbula kodwa kwakunobani engangibazi be-NCR lapha engangijwayele ukubalalela ngisakhula uMagembe mina uyamazi masipela uMagembe ngizoqala kuyo uMagembe ukhona nalomunye oproducer bakhona nje impela nganginokuhlahlala ngibalalele ngisho ukuthi okay nami ngelinye ilanga kuyoze kube njalo ngane yakwethu yakhe sekunjalo kanti ke nawe lapha uma ufuna ukungena la ku TFM 96.2 yenza njalo uspemezele inamba kuinamba ethi nganzo ukuthi inamba lokhu ngiyibamba ngiya kodwa ithi 012 382 9257 92 ngizosifaka isikole khuleka ngana kwethu ngizosifaka isikole Silokuzgena konke namashow clock ayangena sizongena isikole alright so phinde siyabheka nangapha kuma voice note ukuthi ke kuhamba kanjani ufuna i-song request kodwa imamela ngathi sike sayidlala imamela sesidlalile asale sesibulala uthini kodwa sidlalile sokulalela ukuthi uthini sobulalela ukuthi uthini ubuyicele na ku Facebook sayidlala hayi umamela sikumamelile impela sayidlala
Hello, this is Lisa Mata from PTA. Can you please, may you kindly play me the song Mamela by Nkasa, please? Ngoyimpela kade ecele lapha ku Facebook impela ngikhumbula kahle angeke ngize ngimkhohlwe ke mina ngoba hey hayi wena uyasho Lisikho sibonga kakhulu Lisikho ngokuthi ungene kodwa ke bese sidlala ingoma yakho icela ku Facebook hey uye ku live uyasave kodwa yeah uzoyibona ngiza ngakubiza ngegama nganya kwethu sayidlala imeme imnandi le bethi ithi yeah inithi alright just likusalela lapha i-drive episode of that hashtag up note DJ angazi ukuthi umuntu mayesuka athi ucreate igama lakhe lokuba se radio mayiqeda hashtag up note DJ kodwa ngapha uthi MC umthola DJ ngama weekend ezihlangene semhlabeni abafuni What up, everybody? Danko uPretty Lilos yazi Pretty Lilos uhlala New Zealand noma kuphi waza lapho uthe yini ntshilo kabani kanga Rithabile Khumalo ntshilo hashtag no content waze wamnandi unoname uthi yabingelele emakhazeni kusho ukuthi kuyabandana lapha ahlala khona mama uthi kama le ndawo Makazeni awuthi igama lendawo Makazeni igama lendawo Makazeni noma kuyabanda hayi England United Kingdom ngishilo kusho nawo ngitshela abantu baba United Kingdom lana abaningi sibonga England phesheya kwelwazi bangathi manje bangathi awuthi bambona kahle phesheya kwelwazi hey it's Russia that's me it's orchid kanti sona zami Ayman Kanti sona samini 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 Sabat Ayabu Sabat Next, don't go anywhere. Genani batshela abantu bangene ziyawa la Friday namhlanje wakwenza lesihlanu Don't touch that dial. wasebuya hayi wakweli ngwelo ndaba washona kwezandaba chilo njengenyoni chiloza aphinyanga washona malanga chomizami zisibanga
Chilo chilo njengenyoni chiloza ikhuluma bese qalile khona uzobuya wakweli inwelo mdala washona kwenza ndaba chilo chilo njengenyoni chiloza mama nincede kawusize mama tata nincede kawusize tata inhlungu zothando yazibuhlungu uthanda umuntu noma ngizenzile usize mama mama nincede kawusize mama tata nincede kawusize tata inhlungu zothando yazibuhlungu uthanda umuntu noma ngizenzile usize mama yebo ngempela ngiyafuna Shalom angishele duze kwakho Sebiza abantu la waseyimeli manje babiza ngiyabona ah yebo kana ukwazi Shalom angishele duze kwakho hoy Oko wami uzobuya iplayer with fire ezantaba chilo njengenyoni ngiyachiloza waphela inyanga kwashona amalanga echomi zami zithudenza isibanya ngasela ngibithethwa ngangezindaba Chilo chilo njengenyoni ngiyachiloza mama nincede kawusize mama tata nincede kawusize tata yasibuhlungu uthanda umuntu nami ngizenzile usize mama ayawushale kawusize tata inhlungu zothando yasibuhlungu uthanda umuntu nami ngizenzile usize mama yebo ngempela shara lona ke lengazi shara ngishele duze kwakho elewe izimpili belula ngempela ngiyafuna yebo ngoba ngishele nasepejini la manje akodwa seshara ngishele duze kwakho elewe izimpili belula Akuzwakala uthi yapim. Asi ngikhumbula la ulokhu njani orithabile lo ukhumalo indodakazi le uthi ubuwazi uthi indodakazi le kamama uka Winnie Khumalo. Winnie Khumalo lo. I just wanna live my life I wanna. Abengazi ke. Ethini khona lapho kodwa ihamba kanjalo. Ngiyabazi ukuthi mama bekuyindodakazi yakhe impela ngiyakhumbula ekhuluma noMathecha Sinyolo la uMathecha lo sebenza la ukuthi ngesikhathi ebuya engozini yemoto yena lo sisi and uthe mayebuya ubuye ngamandla yena lo sisi ubuye wayizwa intshilo akusiwa amandla lawo ayi kodwa kudala eshayo yamkhumbula sathi umlilo waya kuma idols kuthiwa ke ama idols hawu bamba ngophondo angijwayela ukwalandela ama-idols abambala ngophondo ngachaza nje ama-idols ngagcina kudala ngigazokhaya hayi manje impela hayi sengake ngidideke nje ngizwa abantu bekhuluma bethi hayi bekuma-idols ngithi hawu cha ngisuke ngingawalandela akusiluhleke ngithi ngilandela kakhulu manje msakazana wakho TFM 96.2 mawusanda ngena siyakwamukela sikubingelele futhi ungena nje imizuzu njengamanje iqopha ukuthi senivele la gamanxe ihora lesibili 30 minutes after 2 Abona ukuthi 30 minutes before ngibambe kahle mfana sayibambe kahle mfana angithoda hayi khuleka soyilungisa kahle bafeka asi soyilungisa kahle namhlanje manje sayibambe kahle mfana namhlanje insuku zishumi laphana kuyena laphana uZibandlela enyakeni we2020 11 December 2020 usahleli nami ke laphana uDJ Stozy kuyona ke laphana iRhythm 12 to 3
uhlelo olungena content uhlelo olungena content wangikhumbuza umhloza kaMasisha njalo mkhumbula ayina chorus ingoma yakho ayina chorus ayikhumbula ayina chorus kana bayimnandi yeah nathi ke #uhlelo oluna content siyaliqhubeka nje linjalo akasibheke ukuthi obani esinabo lapha ya ku Facebook uzongikhuphukela ngapho ngikwehlele ngapha alright akude kude ngana kwethu alright ngibona lapha ya usurprise Poleni uthi milikihli khilikithi ngiphakathi kusho lapha ya uPretty uthe uPlitty lilos wase England no akabizwa kuthiwa uPretty yes wase England yeah you don't just you don't say pretty uPretty uthi Plitty it's pretty and awusho ukuthi lilos no loss yeah pretty loss uma ngathi ubathi roll kanje then uzo understand umuntu walelo phesheya phela lo England uthi akubandi lapha na washisela nje thina uthi kuyabanda ngale uthi cha isemakhazeni babeyitshe mhlawumbe igama lendawo eEngland khona indawo bathi semakhazeni kodwa nje uthi khona indawo engaba yesiZulu ngale England hawu bayithanda kabi izinto zesintu lawa hawu awusitshele wePlitty ukuthi nawo ngehleko nje manje uzobona igama lakhe usitshela ukuthi ikhona indawo ebizwa ngezulu mhlawumbe amagama ezulu abangawabiza mhlawumbe amagama afana noShaka Zulu kanje man Nelson Mandela isixhosa leso kodwa nje hawu bakhazeni kolika yazo ubimjina wathini wayijabule ngabe ethi ayo Barack Obama uyasazi isiZulu ngithi kwenze njani uthi uthe Jacob Zuma abantu lokuhlanya kwabo ngaza kwethu naku Pop Smoke bawucelile lawo Pop Smoke akuzasabona ukuthi ucela uba kodwa ke ethi ngisale sengimlanda Pop Smoke Mood Swings umsakazo nakho ethi FM nawe uyaphendula uPlitty uthi kuyabanda kumanje ngo12:35 khona kithi u12 kithi u14:32 shuthi kusebusuku 12:35 kusemini kusemini uzosichazela Cause I don't get sent up. Every time I fuck, she call me daddy. My little mama nasty. I see the penny. She tastes like candy. She a queen like Nefertiti. Oh, my little mama sing pretty. And we be shopping through the city. I gave the keys to the Bentley. She don't gotta cry to me. I'm your best friend. You don't gotta lie. I get you everything that you want and need. From Chanel to Celine, it's on you to decide. Valentine, I'll put you in the base. So listen to me, so rubbing on your butt, start massaging your. I ain't wanna give you a baby just yet, so I backed out and on your. I put you in an Uber and sent you to your bed. The very next day, you sent me a text. You pulled up to the crib. Shorty a little body, shorty my little boo thing, and shorty got the fatty. Shorty be catching moves. Every time I put out a rubber, I on the cover, and I kicked it on the cover. First time I seen I ain't even go that make me wanna when I'm inside. It's your vibe, giving me a honestly, I feel a vibe at his brain. If there's something on your mind, you could tell me. You won't see the bigger picture, it's just gonna take time. Just because you're mine, I'ma keep you looking like a dime. Baby, it's showtime. Baby, when it gets to slow time. Over fire, man. Yo, touch fire. Oh, we ready for shit. I saw fancy, so I'ma bring her out when I get my Grammy. Late night, she can find pennies. She need a plan B. Shorty a little baddie. She my little boo thing. And shorty got the fatty.
Shorty be catching moves. Oh, Sophie, Every time I without a robber, I know her covers. And I kept it on the cover, cause I don't kiss and tell. Yazi isingisa ngisazi kodwa le statement esishiwo lo mfo egcineni ngiyasazi sona. Ngiyasijabulela. Yabona le statement esithi I don't kiss and tell. Yeah. Yes ibaluleke kabi leyo nto ikakhulukazi kini namadoda. Ibaluleke kabi yazi le ndaba ka kiss and tell le iyakumoshela izinto kwesinye isikhathi. Yeah, ikumoshela izinto kakhulu futhi. Kakhulu iyamosha izinto zakho zi right ihlangene iqondile ilungile zu1 zimJojo bese uthi wenza lento abathi u kiss and tell. Yeah, kanti ke ingoma oyizwile laphana eka Pop Smoke uthi ke na Mood Swings icele laphana uLisigo uthi usilalele nje esekhaya junction student ke lesisa se TUT. Siyabonga ngane yakwethu. Hawu. Wathula uphi katsheni kanti? Hawu nangoku ugatsheni ke wangigila ugatsheni. Uye lo khuluma. Nguye phela melangene manje. Njengoba iCovid-19 futhi nesihe. Ugatsheni. Sawubona Gatsheni. Ukhala ngomkhisithelo lo. Sinogugu. Uboye khathi lo siso waye. Awumbize bethanda umuntu uyasapotana ngihlala khona. Nangokhuluma ngokhisa ngithe sasibiza ngawo khisa. Ngigama lakhe mina ngibaba. Iningi labantu elalikhona seliyagula manje. KG ubitso wakhe. Kodwa yena akakayi ukuhlolwa. Ngizomphoqa ukuthi ayimaduze. Bengithi ngikwazise. Ngebhadi iCovid-19 ayixwayisi umuntu. Njengoba silana lolu bhubhane, dlale yakhe indima ngokuthi uphephe. Izandla zakho ngaso sonke isikhathi nomsebenzise isanitizer. Ngenza kwenayo ifanele bese ugqoka kahle imask yakho isikhathi zonke. Uma kwenzeka, hlala ekhaya uma seyisidingo sokuphuma. Dlala indima yakho. Unqanda ukubhebhetheka kwi-COVID-19. Nqanda ukubhebhetheka kwi-COVID-19. Uhulumeni wesifundazwe saseGauteng. Siyabonga. Mphamane ke kgwedi ya ntshetsopele ya setjhaba. Kgweding ena mmuso wa province ya Gauteng o batla ho tiisetsa baahi ka boikitlaetso ba bona ka ho hlokomela ba tlokotsing setjhabeng sa rona. Re tla matlafatsa karabelo ya rona le ho ntlafatsa ditshebeletso ho bana, maqheku, batho ba nang le bokowa le ho lwantsha tshebediso e mpe ya dithethefatsi. Re tla boela re matlafatsa ntwa ya rona kgahlanong le tlhekefetso ya bong le polao ya basadi. Ho ntlafatsa dikamano tsa rona le lekala la mokgatlo o sa etseng phaello. Molaetsa ona o tlisetswa ke lefapha la ntshetsopele ya setjhaba Gauteng. Ha re hodise Gauteng mmogo. We sunrise with you. We sunset with you. FM. Ayisafika ukutira la. Sabonga thina. Sabonga thina. Ngidla la basi. Ase ngikhumbula kahle impela le ngoma le katira ngike ngayifuna isikhathi eside ngayitholi. Ayanini? Ngicabanga ukuthi mina sengicishe ngasho nokusho ukuthi ngangenza ini. Yango 2009 ngikhumbula kahle impela kwakunya ka 2009 iphuma le ngoma le. Yaphuma kule album le nengoma le ethi I Won't Let You Go. Oh yeah. Wayisafika ke lapha malume. Wayesabila ke. Malume sashaya house kumalume safiwa ke impela esafisa umuntu ngumalume. Alright ngifuna ukubiza lapha ngoba ngibonile mfana kethu ukuthi uhlulwa igama elula mfowethu. Elula igama laza manje broadcast. Young broadcaster. Ngibeka obani? Aw, umsakazo wami. Kumele ngiphinde ngisakaze nawo. Kuze umsakazo uzohamba kahle. Bathi lapha ulokhunjana ubuyikhatso KG bra mabet mabitso bitsos nami ngu KG njalo mangile namba ngibizwa KG ngeze izinto alright. Kanti ke lapha unhlakanipho uthi hey kodwa bafana bakithi anisakhumbuza abashadikazi ukuthi abekhe ejele lejele kaKhuzane sidlalile ijele
ufike late. Yazi khona omunye engangambona ebhalile ukuthi ngisabamba ngegama kodwa ngimbonile phela ebhalile ethe awani iphinde leyo ngoma. Ngathi ukuba ingoma iyaphinde radio. Ngabe sayiphinde. Sesingakutshontshela nje. Ngahlela thizeni. Mhlawumbe sigcineni sesihamba. Sesazokutshontshela hlela thizeni. Kodwa why ifike late yazi leyo ngoma? Ethi why ifike late? Ukhona nomuntu ngapha ongifunele ulokhu njana uBig Zulu nomduduzi bathi Skinci. Bese sike sadlula kuyo welisiko bese sidlulile. Ya bese sidlulile kuye wena request enye ingoma ofuna ukuyizwa la eTUT FM 96.2 njengamanje imizuzu ilishumi afuna abatabadala. Hayi lutho yazi ayifihlo yazi ima cha yabona ngifona ngathi ukuthi mhlawumbe uyangibona ngilive ujala ukufona njalo ba ngilive sicela ukubiza nje inamba kahle sicela ukubiza inamba kahle afone kuye ithi 012 382 9257 012 382 9257 bengisasho imzuzu njengamanje ilishumi neshaga lolunye ngaphambi kokuthi libumbana phana ihora lesithathu 19 minutes ukuthi kushayela laphana uyena ke laphana u3 o'clock abantu bangenile ngempela emsakazweni nakho TUT FM 96.2 yadizembeka ngane kwethu. Is it Decembering? Yeah, yavela ngalapho. Kuyavela ngalapho ukuthi it's December. December. Does the December do the Decembering things? King Munada. Yeah. Tsenamo. Tsenamo. Now, kuluma nawe lo gijima ngotira. Uwe phela uhlala utira mina. Hey, yaxhuma lento kaza wena. Awuyibambe. Uthi ukhale ukuyigibela, yini ufuna ukuyicula ngoba ibeat. Sazi. Hayi, ayigibela sakaza. Angitshela thumela voice note ayisakaze phela. Iletho wamfokoza, Hey, thumela nge-voice note. Igibele wekhozi thumela nge-voice note uyisakaze la hlase. Nasty sis ma. Nasty sis ma. Ayilo ufuna umaskandi lo. Ay man. Aywa. Kenala. Hayi kenala. Unqede lapho nginikeza umsebenzi. Yes, tsenamo man. Yeah. Sakazana wakho.
TFM 96.2 your ultimate dali. Silibambi itheku. Ake silibambi itheku. Silibambi. Alibanje. Ethekwini sanibonana. Hello. Yebo. Njani? Siyaphila njani ma? Yaphila. Khona nofisani ngiseHammersdale. UseHammersdale. Yebo, eDurban. Ngivele ngabona ukuthi itheku leli. Ubona ngani? Useroto inamba. Ubona ngenombolo. Right ma. Isama yomuthi. Angizwa ma. Ngicela ngidlalele isama yomuthi. Isama yomuthi ma. Yeah. Black Diamond. Black Diamond. Yeah. Akakho bekubethele ukuthi iculo ubani. Yeah, Black Diamond isama yomuthi wenkana kwethu. Akakho ufuna ukumbamba mhlawumbe emoyeni. Ngicela ukubamba abantwana la eHammersdale eLofty Vale la ngisebenza khona. Yeah. Ngiyabonga. Bonga thina mama. Uqhubeke nje wenze nje muhle umsebenzi. Ngiyabona impela ufona nango 031 hayi muhle umsebenzi usebenza kahle. Okay, ngiyabonga. Siyabonga. Awu cha. Soya kuyo. Ngisacela siqale ngapha kuSimaba ngithi dala bemcela mbize nangu plus. Dala simmisile. uPapa Giloid. Yazi uPapa Giloid mfethu. Kwakuyiclassmate yami kwaMatric. Kuloya nyaka lo engaqeda ngiyadlala step. Kulonyaka lo. Awuthatha ngoqedile lo Matric. Nasty si lapha ya uthi Zima uhamba lapha eRoland bengiperformela yona lengoma le live ngavele moya wami wathola ukuthokomala. Yeah. Anza kwethu. How did I? Uma nje ubone ngathi yaseThekwini yabo. Ngibhalile la uzothi. Ngiyakwazi uJohannes. Manje uJohannes akhona. Awazi. Bese ngikosela uniform. Yeah, right. Followed you, I should. This ain't the type of shit I go through. Set me away, set me away. Ungafona lapha uyafona. Yabo, mafuna ukufona uthumela ivoice note, mafuna ukuthumela ivoice note. Usitshela ukuthi ubamba bani. TFM. So. Hashtag show me no content. Hashtag sesigodukiswa la ina content. Ngathi show me no content. You act like you ain't, but you ain't never here with me. I wish it could be. She asked me, Junior, do you like it when I cry? Huh? Do you consider my feelings when you lie? Huh? You put me second to some bitch on the side. What? You just gon' let her ride or die inside? Damn, you forget I was with you before the racks came, before these stacks came, before the plaques came, before you started getting money and your raps changed. I was with you when you were still thinking about changing your rap name. Nigga, say something now. Are you talking? Baby, I'm sorry. Are you joking? So much for convincing me to be open. I don't know why I bother with you when you're clearly chosen. This music over me, it goes on your emotions. And you really have to give it your undivided devotion. But somehow my heart feels safer when you hold it, like you're not the one that broke it. End up falling for you. I find myself calling for you. Into the dark, I followed you. I showed you this ain't the type of shit I go through. Set me away, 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 set me away. Yeah. Look, I'm in Joburg working, and you know I need money. Instead of telling me you hurt and focus more on your studies, I'm not ignoring you, trust me. I'm always busy with something. You called too late or too early. I couldn't talk, I was grumpy. I couldn't talk, you were grumpy. We're supposed to... Junior, you told the hoe you don't love me. She posted about it, you dummy. All I ever did was love you. I don't deserve to be punished. I cut off all my friends for you. What more do you want from me? You cheated too. I was so long, what am I doing? We dated long. That makes it cool. I said I'm sorry though. Fuck what I'm doing all alone. Guess I'm dummy. Bitch, I dare you to lie to me and say you told him you love me. And you know what? I should've known you were hiding something. You laughed at everything he said. That nigga wasn't even
funny. You make me feel so insecure and weak. Fuck, but I'm not sending you away, so you gon' have to run from me, cause I still love you. And I'm falling for you. I find myself calling for you. Into the dark, I followed you. I should know this ain't the type of shit. TUT Radio, TUT FM 96.2, your ultimate drive. TUT FM 96.2, your ultimate drive. Don't go anywhere. Give nigga access to VIP. Nothing is lying. I love the song. I also love the song. I'm a superstar. Oh, Pascal. I'm waiting. I'm a superstar. Oh, Pascal. Hello. So one, no buya. So late. Now we're going tomorrow in the studio, hey, call it out. Sharp, boy. Solid. TUT Radio, TUT FM 96.2, your ultimate dial. Don't go anywhere. TUT FM 96.2. What up, everybody? It's your boy Amy. You're listening to TUT FM. Don't touch that dial. Ho!
Lamathuna ngakholelana nabafundisi bakhona. Lamathuna ngakholelana. Nabathandazi bakhona. Nabaprofethi bakhona. Nabafundisi bakhona. Nabathandazi bakhona. Abushuta wenkaba. Abushuta wenkaba. Abushuta wenkaba. Lalela man. Hamba. Aha. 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 Hold on. Asihambi la arisa mayirunya irwaba ucabanga kanjani Hi boy Yemadosi Hi Ubiwa na bekhatene Anyazaba ngithi Lo ungela ngithi Nasasizena Hi Lamathuna ngaka akuwona weinkabi kuphela nabafundisi bakhona emathuneni yabona thina inganza kwethu lapha ku TFM thina sesiyavalelisa ke manje sesiyaphuma wabanga umnikazi wangoma athi ngibonga kakhulu nganza kwethu le ngoma inomlayezo omunye serious kabi bangenile abantu bafowethu ngesisanfunda nonke kodwa ngibabonile office so bangenile thina sesiyaphuma bafowethu nisibambe futhi kuleli avike elizayo ngomsomluko sobe sithatha kamnandi from the hour 12 o'clock until the hour 3 o'clock kona umsakazo wakho ithi TFM uthi ubafo lama engena I'm not a DJ uthi sibambe ikhumbule ekhaya ikhumbule ekhaya uthi sibambe ikhumbule abadeleli benofundana ayi bazokudelela akasiphume ke manje sesiphuma ke manje bathi umjaviso masulumane namandi amadoda bathi kusukumisa likazi phethe ubhoka esandleni bathi indoda nendoda ubhiya esandleni sithathe esikhathile indlamlenze einsizweni indlamlenze into ozivini ayena lapha nokhuzana mfaka phunga suthi ijele thina sesiyaphuma umshado kulona ijele kumele kahle bye ha ha
I'm